Okay, kunabantu basegolini la. GP people, GP. GP 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, bancane. Eastern Cape. Alright, 3. Umlazi. Umashu. Sisami ngicela ugade ifoni yakho. Nigrande. Ngimthanda kakhulu bafethu ngoba nina nenze uprofessor to be professor. Abekho abanye la edladleni yini. Sizobulala uVan Damme namhlanje. Play something, DJ, I don't know. Yes, DJ. Yo. Okay, ngizoyivuma ngiyayicula ngiyahlabelela. Namhlanje siyobulala uVan. Namhlanje siyobulala. Ngizwile bathi akashayeke. Angizwa amantombazana. Ngizwile bathi akashayeke. Awusiyobulala. Namhlanje siyobulala. Bathi ngizwile bathi akashayeke. Bathi njengekhiza akashayeke. Namhlanje siyobulala. Awu namhlanje siyobulala. Awu namhlanje Opa Nigrande.